lutho. Manje lento izwe ngokuthi uyabukela ngokholwa yini ukuthi isifo ethu sesi-chronic sizohamba ngangokholwa kwakho. Amen. Akukho umcimbi ozokwenziwa kodwa kuzoya ngangokukhamisa kwakho, nangokuhlangazelela kwakho, ukwenziwa kwasezulwini nangokuhlangazelela kwakho, odokotela abagcwele kulendlu, onesi abagcwele kulendlu, umkhosi okhishwe ezulwini ukuthi kuzolashwa abantu besizwe sikaNkulunkulu ngonyaka ka-2024. He thought he was done with us. Kanti iCOVID asihlali kona njengoba ngesimela. Amen. Ngishela ngempela uma usendi bake bakushela ngibona ngifa ngomunyaka khona ngeWhatsApp. Amasomo ngizala mina bamedical no. Kodwa siyakuthi ngangilekile. Kwakhuleka. Sasafaka ama-loudspeaker sikhuleke kanye kanye. Sisho kanye kanye. Yabona ngabe sasho manje sayi. Kodwa there was a time lesasike kanye kanye. Uqhuba izilimi kanye kanye. Ngiyakhumbula kwamathithi ngangaphambi ngoba ngade ngilalele. Kanti bafika ngabona umzimba womuntu usukuma uyothi lapho ekhona ukusala ngala ngasinda ngaso isikhathi ukukhule kwenziwa la singabekwanga ngala kwi-cellphone bafowethu kwi-cellphone. uNkulunkulu esihamba naye ngigcwele, uNkulunkulu esihamba naye mkhulu, uNkulunkulu esihamba naye mdala. Asiziye kufanele ukuthi uNkulunkulu nawe uzibone wenzela umlimo ngokungena kwakho nje kule nkonzo. Amen. Uthi sengizosukuma laphaya kulokhu-ke ngisafunda futhi egcotshe kusile emnyango usukwadlala ngathi uNkulunkulu wabukisa ngathi owesifazane kuthiwa ubeseneminyaka ewu-12 enesipho sokopha, kodwa naye uzwakala ethatha isibindi ukuthi bayangikhahlela bangenzani, anginendaba efithi ukuthi angize ngamadolo ngizoza ngawo. Ngiyacela nje nawe ngithe lento inako ukuthelelana nothula uJoshua wakwayibona wathepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Wathatha isinqumo esentabeni noJehova wasithathela umndeni wakhe wonke. Ngicela namuhla usondele uzogcotshwa ungagcotshelwa wena wedwa. Ngithatha isinqumo sokuzovala ama-generational curses. Ngithatha isinqumo ngizothi ngigcotshwa ngizovula iminyango yemishado lekhaya ebhalwe yisitha. Ngizothi ngigcotshwa ngizovala iminyango yokufenwa ekhaya engakawudala uNkulunkulu esihamba naye. Ngisayidukuza nomhlaba kulungile phela namhlanje ubonana noNkulunkulu. Hayi kanti khona abazothatha i-offense kodwa hamthatha ngicela ukusho nje ukuthi ngalesi sikhathi se-COVID abaningi babona uvalo. Ngoba athaphephuleke athola umuntu uvalo uyabulala lulodwa kuleseyona sekuba uvalo ukuthi uzwe kuthiwa ushaya uvalo ziye. Ungahlali sukuma, it means crawling up. Call up unomangaliswa wakho. Wofuna bajwayelekile wasemangabe so sakanya nje kushaya into kabi nani. Bangaba yini kade esho la ingane zosisi akho mlinga abanayo. Kodwa mawufika uzenkulunkulu awathi ngisho noma ngabe uyaphila ungabulingi waphiliswa ubeka isandla ubabugumede, waphiliswa ubeka isandla ubabungadi, waphiliswa ubeka isandla ubabunjela noma ubabumzizi. Kodwa sizeke uNkulunkulu bafowethu asikhathizele ukuba ngabe uhleli uNkulunkulu uNkulunkulu amandla awapheli. Lawo manje amandla esibuye siwathembe afika kusize for 3 years 12 khiphe 15,000 for 3 years kuphela down the line uphinde hambo kuphela
kodwa la Akathengwa ngegolide Akathengwa ngaphela Akathengwa Akathengwa